Eqinisweni lilonke uma ingane izalele ekhaya akuhlawuli abamithisa intombazana but kuhlawula abagadi bentombazana. Bese kuba ukuthi ngoba ayimithiswanga yibo bese bedlulisa icala belisa kulo omithisa intombazana khokha imali yenkosi. Iqiniso limi kanjalo okuthini ngiqonda ukuthini uma ingane imithele kahle kahle noma ingane ke yagitshelwa umuntu wesilisa isemzini wakho umsebenzi wakho ukuthatha lengane uyise la igitshelwa khona la umfazi phela gitshela umfazi la egitshelwa khona ufike uyishiye khona ucela inkomo zakho zingakhokhwa manje zingakhokhakala mase zikhona zingakhokhakala ngokuthi indodakazi yengane yakho kufike ezingeni lokuthi sekufanele ngabe iyogana bese kubuyiswa inkomo okwakufanele uyise ayikhokhe mhla ethatha uningi. Ayikho into ewukuthi kufanele kuhlale ingane yomuntu emzini wakho kufanele uqala nje ukumithi ingane yakhe ihleli nawe izizale la ekhaya uze wena ukhulise ingane yakomunye umuzi ngenhloso ukuthi later uyothi wena ulwa indaba yokuthi ufuna inkomo zakhe. Ayikho into njengaleyo ngokwesintu sethu. Uma umuntu eselale ingane yakho wakwafika emadlebeni akho lokho uthatha wena ingane yakho uyise kulowa muntu umtshela ukuthi mina ngangigade ingubo emhlophe kule ngane, mina ngikwazi ukugada, mina ngikwazi kuphela ukugada umuntu wesifazane uma engakalali. Uma eselala umuntu ugadwa indoda yakhe uyishiye khona balethe inkomo zakho manje noma kuxoxwe ukuthi bazoyiletha nini inkomo. Kungaba ukuthi basazoyizama noma kuzolindwa kuze indodakazi umzukulu wakho indodakazi yale ndodakazi yakho kube ukuthi iyalotsholwa bese kube ukuthi iletha ke lezo inkomo phela icala lomuntu omithisa ingane yakho noma ozalisa ingane yakho noma olale ingane yakho enganazi inkomo zokulobola lilingana nje kuphela nokugana kwendodakazi yakhe kuphela. Kahle akuyona nento okuze kufanele kuze kuthiwa iwela einganeni zabafana. Leya nto nje iwela kumnikazi weinkomo which was lo wamithisa ingane yakho noma kuyingane yakho ukuthatha iresponsibility ukuthi uma kwenzeka kuphembeka kuze kube neinkomo kulo wamuzi ayilwethi inkomo phela ayibuyele ekhaya inkomo zakithi. No, makube ukuthi uma sekugana ke umzukulu wakho lapha ya lezo inkomo zingadliwa ile ndoda kodwa ayibuyele emuva ziyokhokha. Leyo ukuthi nje uzukhulela ekhakho nyoko kuze kuthiwe sekufanele ke manje unikuyibonga ayikho yonke lonto lento. Ayikho nje ayikho. Kwenzeka kanjani vele kuzikufike lapho? Uma ugcina umuntu olalwayo ezindodakazi yakho usukuthi uzumgada ngani ngoba umuntu ugada ngomsila ngaphambili usukuthi uzomgada ngani ke wena? Kuyicala nje ukuhlala nengane yakho elalwayo emzini wakho. Yiyo phela into efaka ubundindwe emhlabeni because lo muntu nje obelana ugade ubani la? Ubani umuntu owadesign ngo-natural ukuthi ugade uhlobo njalo lwabantu? Ubhuti wakhe ngakwazi ukumgada cha, wena ungakwazi ukumgada cha. Uzogadwa ubani lo muntu la ekhaya? Kuyiphutha ugcina ingane yakho egcikini lalwayo. Kuyiphutha elifanayo nokuthi ulala ingane yomuntu ungayiloboli. Kuyiphutha elifanayo. Alike ngcono kunelinye. Kuyiphutha nje siyofanele nihlangane nibone ukuthi niphuma kanjani kulento ngoba asike isizukulwane okuthiwa siboshiwe. Ayikho lonto leyo.